Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi namukele kuyona i-channel ehamba phambili ye-radio inkeze. Lami igama ngimpenza uNtuthu Ngakhuma lo. Bathi la sibona amagomede. Manje ngane ukuthi mhlawumbe usemusha kuleli khasi ngizophinde ngicele nje ukuthi uyasubscribe. Ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi-ke nokushare kuyikhona okukhulu kunakho konke. Uy'ngane zakwethu ukhala ngobulungisa emnyangweni wezempilo umndeni womhlengikazi osophila nokukhubazeka kulandela isigameko sokushaya isiguli ngonyaka 2018. uNkosana Thengaliphi Nxumalo neminyaka engu-65 wasesihlangwini engwavuma kuthiwa washawa isiguli ngoNovemba 23 ngonyaka ka-2018 esemsebenzini. Indodakazi yakhe uNkosana Nokwazi Modise ithemva kwalesi sehlakalo unina wathikamezeka kakhulu emqondweni uma ekhuluma ephambanisa nezinto akakwazi ukuhamba uyazingcolisa njengoba-ke wathikamezeka imithambo yokuzwa uma sekufanele endlini encane. Kusho uNkosazana Modise elandisa ngesehlakalo uthe senze kunina esanda kungena emsebenzini njengoba-ke ayengumhlengikazi esibhedlele. Uthe isiguli samshaya kwakuwumuntu owayengeniswe esibhedlele eshaywe kanzima umphakathi. Abazi ukuthi wamshaya ngani ngoba-ke kuze kube namuhla isibhedlela sikazi banike izimpendulo zokuthi-ke isikhalisini umama wabalinyazwa ngaso. Uthemva kwalesi gameko isibhedlela safonela asondelene nomndeni samtshela ukuthi unina ungenise egumbini labagula kakhulu esibhedlele kulandela ukuhlaselwa isiguli. Sathola ukuthi wamshaya ngemuva isiphundu elibele ukubhala okuthile kuthiwa-ke waquleka khona lapho kuchaza uNkosana Modise. Uthe nakusasa esibhedlela babona isimo sisibi babiza ibhanoyi waphuthunyiswa esibhedlela eseNgwelezane. Kusona wahlala izinsuku ezibili waphinde wathathwa ibhanoyi lamphuthumisa esibhedlela Inkosi Albert Luthuli lapha ahlala khona izinyanga ezibili egunjini labagula kakhulu kulandisa uNkosana Modise. Uthe-ke esegunde unina esibhedlela laqaphela ukuthi-ke wayenenkebenkebe yenxebe lalivulekile ekhanda. Uthe emhlanganweni nababa nawo nesibhedlela bathembisa ukuthi-ke uzonxeshezela ngesigameko ukuze kunakekele zonke izidingo zakhe ezidalwa ukuguquguquka kwempilo. Bagcwalisa amaphepha baletha nemibiko yasesibhedlela kaningi bathembisa ukuthi udaba lwesinxephezelo luyasetshenziswa kodwa kuphinde kuthule. Usho kanjena indodakazi. Uthe-ke babona ukuhamba iminyaka kungekho umnyakazo babekade ehamba bayobuza isibhedlela nasemnyangweni wabasebenzi babuye-ke bedangele. Kokunye batshelwa ukuthi kubamba imibiko ethile wezinye izibhedlela belapha babela ukuthi-ke bawalanda amaphepha bathi kuma sebawalandile kuphinde kuthuleke. Uthe noma-ke ngabe bekunezihibehibe kodwa-ke mide kakhulu iminyaka eyisikhombisa belinde ukuthi kwenziwe ubulungisa. Wathi kunzima ukubhekana nesimo emndenini njengoba unina esephila nokukhubazeka udinga umnakekela zomgadi ubusuku nemini, udinga ukuthengela amanabukeni nokunye ukubala ukuyiswa esibhedlela noma emtholampilo uma kukhona isidingo. Siyesinda kakhulu lesi simo uthina wonke emndenini echaza. Uthe-ke ngisho noyise abazalayo useze waphenduka isiguli sodokotela babeluleke ngomqondo ngenxa yokugula okomkakhe. Akakwazi nokubhalisa impesheni ngoba umama uvela njengomuntu osebenza kahulumeni uqhuba uModise. Uthe-ke bafuna ubulungisa inxeshezela unina ngemali emfanele ukuze akwazi ukubhekelela zonke izidingo zokukhubazeka kwakhe. Ingane zakwethu izona indaba esinibekela zona namhlanje kwezisenkezweni. Ningakhohlwa ukusubscribe nokulike nokushare bese ngilandela Facebook @Radio Inkezo. Niziphathe kahle nibe nosuku olumnandi ngithanda khona.